Unodolutyalile, unodolutyalile, maXhosa, unodolutyalile, unodolutyalile, maXhosa, unodolutyalile, unodolutyalile, maXhosa, unodolutyalile, unodolutyalile, maXhosa. Ukhona ubaba uzandiduduza. Sabathende kwastat zatha. Ngiyaphila, njani? Sometimes you have to make decisions. Ngicasula ngani manje? Awu kahle, mntombane. Akusiwumbuzo ongangibuza wona la. Sizele utshwala ngithi la. Oh, Nami ngicela iglasi ukuthela. usho usuku, wayondosha usuku. Awudodanga, angithini ingane zekubhodisa ikhaya. Yini manje mntombane izinto Ngoba uze la. Wena unemali njalo nje. Ufuna utshwala nje. Awuthi ufuna utshwala. Ya, ngiyakufuna. Ungaphuza wedwa ngikhona. Izolo wayondosha wambambisa ipali izolo. Usho ukuthini mntombane? Wayembambisa ipali izolo. Ayi, ngiyachazela ukuthi abantu abamenza. Wayembambisa ipali. Ayi, suka awukhethe, shayane notshwala bakho bani. Shaya, Eyihlaba bani. shaya. Wayunamasini. Hey, yo, angazongigcina makasale nalotshwala bakhe manje. Niphuze kuphi ibhiya yami? Niphuze kuphi ibhiya yami? Ibhiya yami. Iphuza labo baby. Ibhiya yami. Iphuza labo ngwana. Ibhiya yami. Iphuza labo baby. Ibhiya. Ngifanele manje or ngizobona ukuthi ngena njani. Nkosi yami. Nozizwe! Nozizwe! Ma, Woza la. Kwenzakalani la? Mama, Ngiyabeka mina imali yami. Imali yami ayikho futhi ayi. Ngiyahamba ngiyiphandela mina le ukuthi nani nidle. And then imali yami iyashoda ngapha. Kwenzakalani, Nozizwe? Ubonakala ngokuthi ungayi esikolweni, usahleli ngalesikhathi, ulindeni vele? Yey Nozizwe! Yey Nozizwe! Hey! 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 Ithi imali yami. Hey! Sawubona sisi. Yini? Ngabe igama lakho ubani? Ingabe wena bhuti ubani ongibuza igama lami? Ingabe ngiyakwazi na? Hayi sisi, ungabi nolaka. Bengizama ukusiza. Mina njengegama ngumhlupheki. Awu, phela angisathembi bhuti Mhlupheki. Mina ngegama nguDuduzile. Awu, Duduzile. Igama elihle kangaka. Empeleni uzofuna le goli umuhle kangaka. Ngizofuna umsebenzi. Ingabe nawe uzofuna umsebenzi? Cha sisi, asibheke indawo la kuthulekile khona. Akunankinga bhuti. Nna ke taoe gona jwale ke taoe manae. Ha ke batle kwa haholo ba tlo ke nwenwenwe. Ha ke batle kwa haholo ba tlo ke nwenwenwe. Ha ke batle kwa haholo ba tlo ke shweshweshwe. Ha ke batle kwa haholo ba tlo ke shweshweshwe. Deliwe. Deliwe. Deli. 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 Oh. Sisi. Sisi. Sihlale la Duduzi. Wow, ayisenhle le ndawo. Inhle ifana nawo Duduzi. Usho ukuthini uma uthi inhle ifana nami? Ngisho ukuthi inhle njengawe. Hayi bhuti Mhlupheki, udlala ngami. Ingabe uhlala kuphi Duduzi? Mina bhuti Mhlupheki ngiqhamuka ePietersburg. Ngize la ngizofuna umsebenzi. Manje kwamele ngibuyele ePietersburg ngoba uthi umsebenzi angiwutholi. Ngiyakuzwa Duduzile into eshoyo. Ma kuyoba difficult for wena ukusuka ePietersburg uza la eGoli uzofuna umsebenzi. Nginendawo la ongahlala khona kwisikhashanyana usafuna umsebenzi. Angazi uzokujabulela lokho. Uthi ngicabange bhuti Mhlupheki. Ngiyawazwa la mazwi owashoyo kodwa ngazi ukuthi ngithini. Uyawufuna sisi wami? Akunankinga bhuti Mhlupheki. Okay, masho kanjalo sisi wami ke. Asante. Kwenze njani? Nozizwe? Hmm? What? What? Kwenze njani? No. Amandla, ha? Kwenzakalani la? Buya wena! Thula mntanami, thula, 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 thula. Umama uyawukhipha. Uyawukhipha lo doti. Thula uthi nje. Uyabona? Jwayela kabi. Hey, Jamane, vuka, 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 vuka. Ngisakufunda endlini yami. Ngisakufunda endlini yami. Hayi, bobaba, isizeni. Kunesigebengu la endlini esifuna ukungibulalela umntanami. Ningincedeni ningigijise sona endlini. Ngiyanicela bobaba. Omunye ngambambe ngapha, hey, uyangisinda mina, uyangivimela. Uphuzile, usuka le esipotini, utshwala bakho buletha la endlini. Animbambe, animbambe, nimbeke nje la mnyango. Uzawupha. khona. Vuka ndoda, vuka. Cishe wangenzela ingozi. Iyafika, iyafika lobona. Ngomsebenzi enhle wena. Yebo. Hawu bengenza njani? Hamba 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 hamba. Hamba mjomfana. Hey. Come on, baby, let's go outside. Jikeleza, baby. Jikeleza, baby. Lo sathane. Vuka! Oh God! Usahleli! Usahleli! Ganda! Angisafuni! Ngomasaka! Ngabe kusasekude ekhaya? Hayi cha, khuleka sisi wami, sesizofika ekhaya. Ushosho ukuthi abekho abantu abadala? No, akunamuntu endlini. Come on, baby. Come on, baby. Come to me, baby. Come to me, baby. I love you, baby. I love you, baby. Ngenani nihlale bobaba. Thula. Thula. Oh, mama, kwenzeke ukuthi kwenzekeni? Ulandela mina-ke bobaba. Suka naye le esipotini siyalwa. Makafika la endlini ubona ukuthi kungcono ayinike umntanami. Ngamehleza ngebhodlela. Mama, sizwile inkinga yakho nomntwana. Makukhona okuzoqhamuka ngasemuva sesiphumeni, bosothinta ubaba umloyi uzosebe sesiphuthuma ngoba kukhona lapho sihlangane nathi, kukhona lapho sasijahe khona kamfowethu, kukhona okunye okuvele nakhona, kodwa siyasheshe sibuye uma usidinga. Ngiyabonga-ke baba Hadebe ninobaba umloyi ngokungisiza nje ukukhipha lesigebengu lesi esicishe sabulala umntanami. Kusho ukuthi ngizopheka khona la? Yeah, sisi wami. Kona uzosebenzisa isitofu ngendlela efanele. Ungasebenzisa ikhishini namabhodwa nawa. Ngiyawabona. Okay. Bhuti Mhlupheki, khona into bengifisa ukukuxoxela yona. Sisi wami. Yebo, inkinga engithi la eGoli ukuthi anginabazali, njengawo usho ukuthi awunabo abazali. Yebo, sisi wami. And then so bengicabanga ukuthi noma ngihlala la ngizoneke ngiyofuna umsebenzi. Ningadinwa nangomusa, nakusasa ningisize futhi. Hawu sisi, uzamkwatela umama mntanami. Asikisi isithando sami, ngiyaxolisa mntanami. Ngiyaxolisa. Okubuhlungu kucishe kwakuvelela. Asikisi mntanami tu. Ngicela ungixolele. Uyangixolela? Ngixolele umama. Asikisi baby. Asikisi. Asikisi. Mama, kahle kahle ubani baba? Ubaba washona mntanami, bengisaba ukukutshela njengoba umjomana asazagcina kwenza nje mntanami. Asikisi. Ngicela ungixolele yazi ukhuliswe wuye. Yingakho manje sakwenza kanje. Ngiyaxolisa, ngixolele. Okay, baby, asamsolala ke. Na into yokugcobisa. Hayi, nginakho ukugcabisa, bengishoda ngensipho nje kuphela ukuthi Mhlupheki. Okay, sisi wami. Yeah. Eyamakhwapha nayo? Hayi, nginakho bhuti Mhlupheki. Okay, sisi wami. Okay. Le ivaslapa yakho le. Sengizokubona kusasa bhuti Mhlupheki. Ulale kahle sisi. Bye. Bye. Umamele thapelo, ukuthwa Morena, lentswe la ka le file, dulang. Ubani? Duduzile ngilinde. Eish. Dankie siyabonga. Batho ba molao, ba kena ka molao. Batho ba molao, batho ba molao, ba kena ka molao. Batho ba molao, batho ba molao, batho ba molao. Yebeni sisi wami ngikushele inhlanhla la uyakhona. Hey, nami ngiyafisa ukuthi ngingathola umsebenzi kahle. Ngoba sekuyisikhathi eside ngingawutholi umsebenzi. Empeleni sisi wami uzothola umsebenzi. Hayi, mawusho kanjalo sengizothemba kuwe. Okuthembekile ukuthi uNkulunkulu unawe la uhamba khona sisi wami. Hayi, kulungile. Awu, subuyile Duduzile. Yebo, sengibuyile bhuti Mhlupheki. Mangazi ukuthi ngokuphathela indaba ezimnandi kanjani. Nomsebenzi sengiwutholile, ngizocala ukusebenza kusasa. Okay sisi wami, uthi uthole kuphi umsebenzi? Njengoba ngikubona ujabulile kanje. But khona indaba engifuna ukuyixoxa nawe. Bhuti Mhlupheki, umsebenzi ngiwuthole phambi kwaseBhuyile. And then uthi le ndaba lezokhuluma ngazo awanda ukukhuluma ngayo. Hayi sisi Duduzile, bekufanele ukuthi uthole umsebenzi. Intombi enhle njengawe, idlozi lakho sisi wami linawe. Hayi bhuti Mhlupheki, ukhuluma iqiniso mina. Hayi sisi wami, ngabe kudala ngilele, indaba bengilinde wena. Khona indaba ebengifuna ukuthi ngikutshele ngayo. Ukuthi sisi wami angifuni ukuya kude, ngiyakuthanda. Impela mina bhuti Mhlupheki anginankinga lapho. Ngoba nawe ungiphuthile impela. Anginankinga bhuti Mhlupheki. Iya sisi wami, ngiyakuthanda impela. Yazi uma uhlala nomuntu ofana nawe nje eish ngingabona ukuthi ku right ngoba bengiyimpohlo ngihlala ngedwa. Hey bhuti Mhlupheki, nami ngiyakuthanda impela. Yeah, sisi wami. Bengicela ukubuza bhuti Mhlupheki. Yeah, sisi wami. Ingabe la eGoli mina awunaye omunye umuntu? Hayi empeleni sisi la eGoli anginaye umuntu. Baye bangithathela yena kaze ngihlalele mina ngedwa. Hayi bhuti Mhlupheki, phela mina angithembi. Ngisaba ukushaywa abanye abantu and nabo abangazi nami angazi. Hayi sisi, no stress. Sizophila phila kamnandi. Nawe uzoyibonela nje. Ukuthi aphe umfazi ilo ngizophila naye. My Tutu love. Tutu. Tutuzile. Ngiyeza sithandwa sami, angifuni ukuvusa ingane. Okay. Awusithandwa sami, bafuna ini? Awu baby, uphi umntwana manje? Awusithandwa sami, ukhona uthi ngiyomlanda. Awu. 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 Ayiseyinhle. Ayiseyinhle wena. Yey. Yey. Yazi sithandwa sami umntwana wethu umuhle. Uyamuhle. Yey wena. Yey. Ambona ufuzi baba. Yey. Yey. Yey wena. Hey. Thi ngiyenzile itiye. Ayenzi itiye mfazi wami. Hey, lo muntu lo mntwana lo muhle kanjani? Ngathi awujabulanga nje ntombazana. Kodwa mina ngeke ngiyikhohlwe into engenze, angisoze ngiyikhohlwe. Awu. Hayi sisi, umjomane bekenziwa utshwala, ungathuki yezwa ntombazana. Ngizawukhuluma naye mhla ngimbona. Nawe ungamkwateli ne? Mawumbona umbulise njengasekuqaleni nje. Eya ntombazana. Mina ngizokhuluma naye kahle nje, sizawuzwana mina naye. Ngiyazi ukuthi la khona uyayisola. Hello sis. Hello bhuti. Ukhuluma. Hayi sis, bengicela ukubuza. Hayi sis. Sisi yazi ngiyakufanisa. Ngabe ungifanisela kuphi bhuti? Ngikufanisela lapha enkampani Prefeld. Awu bhuti ngeke ngeze impela ngazomaketha la. Ingaba ubani igama sisi? Igama nguDeliwe bhuti, wena ungubani bhuti? Oh mina ngingumhlupheki. Awu. Ngiyajabula ukukwazi bhuti Mhlupheki. George. Yeah. Ah mfethu ngicela ukuthi mfethu ungikhulumele ne supervisor mfethu. Ah mfethu ngizokufakela nanoma ikhulu mfethu. Eh. Ah mfethu isikhathi seshayile ngibonile ukuthi ngeke undlule ngapha. Eh. Akuna nix. Sharp. Oi. Hey sisi wami. Sayidini lami kuyabheka. Hayi mina sengicabanga ukuhamba bhuti Mhlupheki. Kungaba kanjani sihambisana? Drinking a lot of water makes your body function better. I wonder ukuthi ngifanisa njenge-watermelon. Awu bhuti wami, usukungibhuqa kodwa lokho. Hayi sisi wami, hayi ukuthi ngiyakubhuqa, eyi ube muhle ngakhona sisi wami. Hayi. Kwenzakalani bhuti wami? Eyi sisi wami uyangishaya manje. Eyi mani uma ngikubona, eish, eish, ngigcwala uthando ngaphakathi. Hayi bhuti Mhlupheki, sengifikile la bengiyakhona. Okay sis, ayi ithi ungishiye ngiphi half. Okay bhuti Mhlupheki, Okay. sesobonana. Bye bye. Eshaya isithandala yaguqa ngamadolo bese uyakhuleka sithi Nkosi sikele. Shona ngiyazi sonto. Yona nami ngiyazi. Wazi wena Mhlupheki awunandaba nami. Baby, sithandwa sami. Bheka ma, ngiyakuthanda, usangipha kancane. Ini Mhlupheki awubona ingane isencane indawo. Ah, sithandwa sami man, kunini ngikhalele man. Usangipha. Ah, man uyazi sithandwa sami. Okay, uyabona ukuthi umntana uphethe awungeke tu. Ish. Eish. Ah, man bheka. Mhlupheki yini nye? Uyabona ukuthi umntana uphethe isifuba awuthengi Sithandwa nomuthi. sami ngifuna ukubonisa ukuthi ngiyakuthanda. Ungibonisa ini Ah, Mhlupheki sithandwa sami. awungekele tu. Ah, baby bheka man. Look man, ngifuna ukuthi Angilala awunandaba nomntana and the first thing ubuye ebusuku nemhlupheki. baby ngiyakuthanda man. Noma ungathi uyangithanda but awusangithandi the way bongithanda ngakhona. Ngifuna ukubonisa ukuthi ngiyakuthanda. Baby ngiyakuthanda. Kantini bo? Ah, sithandwa sami bheka. Mhlupheki ngithe ungeke. Ah. Uzovuka umntana yabo. And angeke ngilale ngenxa yakhe. Love ngiyakuthanda. Ubuye ebusuku. Ah, sithandwa sami. Ngiyekele Mhlupheki tu. Sithandwa sami. Mhlupheki angeke. Awu, ungarasi man. Ufuna ukuthi abobani bezwe man. Ngithi uzovusa umntana. Ah, sithandwa sami man. Ngifuna ukubonisa ukuthi ngiyakuthanda. Baby. Ah, Ufuna man. ngikhulume futhi. Angizwanga ukuthi ngitheni. Ah, usunomuntu. Ah, Unomuntu baby, ngimthatha kuphi Mhlupheki ngiyeke. Eish. Yazi mwana Duduzi. I'm sick and tired. I'm sick and tired ngale nto le yakho le. Ithi ngizihambele la. Fuck off man. Hayi. Ithi ngizihambele la. Hawu. Mhlupheki uyakuphi ebusuku? Yazi wena. Sowubaba la endlini. Sowubaba la endlini. Fuck off man. Ngiyahamba ngizobona ukuthi ngiyakuphi. Fuck off. Mhlupheki. Hey, fuck off wena. Fuck off wena! Wena sala wena! Sala wena! Fuck off! Sukana nawe! Nawe! Sukana nawe! Fuck off wena! Ya, Deliwe. Ukuphi? Hayi, ngila ngikutshele khona ukuthi uzongithola khona. Ya. Okay, fine. Sharp. Dala umile la sithando sami. Dala ngimile sithando sami. Awu. Awu. Eish. Eish. Sithando sami. Hey. Yazi okuningi eish sizoxoxa endlini. Asami. Okay. Mangifike endlini bokungathi kudala sazana. Ayi empeleni sisi wami nami kunjalo. Ngikukhumbulile. Inkosi. Eh. Yazi bokungathi kudala sazana mina nawe. Ayi nami. Ye wena. Ye vuka wena. Khani. Khani. Eh man yithi wena khani man. Yithi khani wena. Wena uhambe wena. Wena uhambe wena. Eh man khani man. Phuma, phuma. Yazini wena. Phuma la ngisafuna ukubona la. Ngifuna ukubona ubuso bakho la. Phuma uphele. Eh, ngathi washesha sisi. Ngathi wenzani? Ngathi washesha. Eh, ngathi washesha. Hamba manje. Yini madoda ingane la? Thatha lesidodo lesakho. Hey, thatha le nto leyo. Kanti, kanti. Hayi manje, hayi. Manje-ke sithando sami awungixoxeleke. Wena njengoba uhleli la, bungasho ngani kimi ukuthi unomuntu ohlala naye? Hayi, ungazungitshela ngesikherebeshi lesi. Awu, sekuyisikhebereshe. Hayi, lo dodi lo, hayi angisakufuna la. Hayi. Oh hayi-ke ngithanda ukukwazisa ukuthi nami ngiyazi ukuthi ngingumntana oyedwa nje. Ah, don't worry. Don't worry. Uyi-one nje. Nawe ungakwenzela abaningi ka. Kanene wena uneminyaka emingaki? Hayi mina ngina 26. Hawu. Hey umncane. Yazi umuntu angakubuka kwethembe. Okay, wena uneminyaka engaki Deli? Hey mina ngina 43 years. No. Hayi. Love doesn't count, darling. Ungawari. Njengoba sengishilo nasekuqaleni. Zonke izinto zoba right. Uzobona nje nawe. Okay. Hayi mina ngijabulela ukuthi singaphilisana nje kamnandi. Eh. Manje uthini ngomntanami? Hayi akunankinga ungaza naye sizophiliphilisana kamnandi. Okay, hayi ke sengizamlanda ke. Okay. Okay sithandwa sami. Awuthi kiss. Okay sisi wami. Nali iroom lakho la uzolala khona. Athi ngibeke ibheke lakho. Lakho hlala la, impahla zakho zingapha. Sisi wami, suzosebenzisa le room leli, iroom lakho leli. Awukanjani Teki? Njengoba sebakutshelile-ke sisi, uzawulala la. Wena uthini-ke? Okay. Sesingakukhululeka bhuti Mhlupheki, uzawusala bona, mdala lo muntu. Okay. Happy New Year! Hey! Hey! Hayi bhuti, ngicela ukuthi ungangibulali. Hayi bhuti wami, ngicela ukuthi ungangibulali. Bhuti wami, ngiyacela shu, ngiyacela bhuti wami. Hey! Bhuti wami, bhuti wami, ngicela ungangibulali. Thula! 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 What do you need? Imali! Ngizawupha. Bhuti wami, ngizokhokhela. Mamela la. Mamela, hey, Deliwe. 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 Deliwe, mamela. Mamela. Bhuti wami. Ngithi mamela, shh, ngithula wena. Sisi, yini inkinga? Yo! He he. Ah, Duduzile. Ah, ubekwa yini la? Hayi bhuti Jabulani, ngibuya ePetersburg. Manje ebusuku kanje eGoli. Ngilahlekelwe imali. Ah, phela ngakushiya lapha ePetersburg esikolweni. Ah, Duduzile. Manje ingane Hayi ingane ngisuke nayo una-1 week. Chu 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 chu. Yazi ngithukile. He bana. Hayi. Masambe kwamulapha. Ngiyabonga. Yini ubekwa yini la? Ngingajabula. Yo. Yena mihlolo. Lo mfana kaMgalo sokhala nezinye izinto. Ayikho. Yo. Hayi. Sige, sige. Singithatha amanzi, ne? Ha, khululeka, khululeka. La kusekhaya, khululeka. Hayi. Ngihlala lana. Ngisakhumbula ngathi ngayeka isikole ukuthi ngizofuna umsebenzi la. Mfana wami. Bhuti wami. Suka namhlanje. Bhuti wami. Bofunda ukuthi abafazi babantu bayahlonishwa, yazi? Yazi bhuti, yazi. Thula, thula. Thula man. Yewe, yewe. Ayi, ayi. Bhuti wami ngiyacula. Ngiyacula. Ngithule kosiyela wena. Osisi ngelele. Eh ah. Ngafrika. Malu. Hayi ayisemnyama la ingane. Eyakabani vele? Nobani? Yes. Out. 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 Whoa, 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 whoa. Awusho. Ngoba yini? Mjomane. Angithi wena usishiyile Mjomane. Ngase ngithola lo bhuti Mjomane. Mamela. Wo wo wo. Mjomane. Mamela wo wo. Wangishaya ngithi, akhumbula ngishaya. Mjomane ngiyaxolisa kunini ngikufonela uvale ifoni ngingakutholi Mjomane. Okay, right. Nozizwe. Hamba ngento ngapha. Andibo ngapha. Boss. Mjomane. Yenze hey, ngiyemezezwe. Mjomane. Hey, Jomani. Ngeke amakhona wena. Yenze ngenze lutho. Ngeke amakhona. And wavuka la. Yimi nawe, ngena. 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 Mntana uzenzile. Yo. Ngiyaxolisa. Hayi into eyenzekile. Uyezwa Mjomane. Nalento engiyenze enganeni. Nozizwe. Ba. Ngiyaxolisa lento engiyenzile. Ngimphuzile. So utshwala ngibekile. Ngempela Mjomane. Ngibike impela utshwala ngeke ngiphinde futhi. Kodwa into ozokutshela yona ukuthi kulo muzi lo njengoba nguthanda indoda angisafuni ukuphinde kwenzeke lokho. Ngikuxolele. Kodwa uyangithembisa ukuthi ngempela ukuyekile utshwala na? Ngiyekile. Ngiyabona ukuthi mina sengumuntu ohamba inkonzo ngiyekile utshwala. Hayi ke, nami ngiyakuthembisa ukuthi akusephinde kwenzeke lokho okwenzekile. Ngiyazi. Akazi ukuzama ukwethu nje. Nozizwe. Kunamaqanda lapha sisi nesinkwa. Awukusenzele noba wakho mntanami. Hayi kodwa uzenziwe akakhalela. Madoda. Angaziyenza. Wazi isithandwa sami khona indaba engifuna ukuxoxela yona. Yini leyo Mjomane? Njengoba nithi nishintshile. Yebo. Isikhathi sesowethu. Ngibuya naserehab. Awu. Angiboni ukuthi ngeke kuzokulunga ngempela. Awuchabe ngeke kulunge. Bese ngiphumela nini bese ngibona. Awu indaba ezinhle lezo. Kodwa uyazi afuna ukubhathisa ngoba. Ngiyakwazi kakhulu lokho sithando sami. Eish. Ngempela kuye kufanele ukuthi ngiye-rehab ngempela ngoba ngithe uma ngifike eSoweto eyi ngaxabana nomunye umfana ngamgwaza ngomese ngaboshwa nje okomfana ngihlala isikhathi eside nje waphela. Awu. Nozizwe kanti awuqedi na ngapha? Baby ke. Awuze nokuphuzwayo phela awu. Nomeze nkosi yami isinkwa sosinika nje kanjalo. Okay. Waze ungikhumbula ungikhumbuza emihleni yakho. Ah. Washaya kanje. Awu ngempela. Inkosi baba. Yabona bathi kuzala kuzona. Ya, hayi kona kunjalo baba. Awuthele phela. Ngihlupheke khona. Cela ungivulele baba. Awukhohle ungakhohlwa iglasi lakho mntana. Ungakhohlwa iglasi yakho. La ngelihle lokuwelcome ubaba endlini ngoba ngifike kubi. Cishe ngaphazama baba ngayithelela mina kuqala. Kanti fanele ngithelele inhloko kuqala. IsiZulu asivumi umthetho awuvumi. Nozizwe. Uhamba njani esikoleni? Hamba kahle. Ngempela? Eh. Hayi ngiyajabula mntanami. Ayifi ngizophila kanje. Akusiyimpilo le. Le mpilo le ngiyiphila namhlanje. Sengiphila impilo yesiganga nje. Cha muntu. Akunankinga. Ya. Iyazwakala mayithole u. Yo. Ya. Ngiyeza, ngiyeza. Okay. Sayichama. Ula. Ngicela uhambe, ngicela uhambe, ngicela uhambe. Oh wena la egoli la. Bafundise, bafundise. Ya wena. Yasebona. Emzini wakho. Emzini wakho. Walume. Umfazi wami lo wena. Oh, wena umfazi wami lo. Oh, umfazi wami lo. Lo wena. Lo wena. Lo wena. No, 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 no. Kwami. Ya. Angazi. Yebo. Yo. Listen. Yini? Manje silima esiphi lesi singena la? Oye, lo mhlupheki bengitshela ngaye. Ungakhathazeki, ungakhathazeki. Ungakhathazeki. Thula. Yes, yes. Yes. Ungakhathazeki. La usekhaya khululeka, ungakhathazeki. Usekhaya. Ngeke saphindeze la. Ngeke. Yeah. Sure. Makunje kwenze njani ma? Uzenzile. Kudala ngikukhuza. Uyabona manje ukuthi unjani? Oh mama. Uyabona kodwa ukuthi unjani manje? Mama. Oh mama. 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 Masisuke ebusuku siyofika.